Together, growing in faith, changing communities. Igama likayisebele ndodana nomoya ocwebileyo. Amen. Umusa wenkosi yethu Jesu Kristu, uthando lukaNkulunkulu uyise, ubuzalwane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje thando zami ngifisa ukuba sifunde incwadi kaHosea umprofeti isahluko sesithupha, ivesi yokuqala kuzoba ivesi yesithupha. Wozani sibuyele enkosini, yona yasilimaza izosindisa, yasishaya izosibopha amanxeba ethu, izosiphilisa emva kweinsuku ezimbili, isivuse ngosuku lwesithathu, ukuze siphile phambi kwayo. Masiqonde sizame ukuyazi inkosi izoqhamuka njengokusa, izofika njengemvula eswakamisa umhlabathi, ngesikhathi sokumila nangesikhathi sokukhahlela. Ngabe ngenzani kuwe Ephraim, ngabe ngenzani kuwe Juda? Ukuthembeka kwakho kunjengefu lasekuseni, kunjengamazolo aphela ekuseni. Ngalokho-ke ngabakhuza ngabaprofete, ngabagwaza ngamazwi omlomo wami, ukulunga kwami kwaphuma njengokukhanya. Ngoba phela ngifuna inhliziyo ethembekileyo, hayi imhlatshelo. Ngifuna ukumazi uNkulunkulu kunezethulo eyishiswayo. Yajula inkonzo kaNkulunkulu. Nasi isimemo, wozani sibuyele enkosini. Yazi ijulile le ndaba. Uma ethi umuntu asibuyeni, lento ifuna ukuthi besambile. Asibuyeleni enkosini kufuna enhlizweni yami ukuthi bese sixoshwe yini. Zize zinginetha nje imvula, ngingayiphethe i-umbrella, bengifunani emgaqweni. Ngize ngixakeka endaweni yokukhonza uNkulunkulu, bese ngimshiyeleni. Akuve kulula ukushiya uNkulunkulu. Zithi inkinga mase iqhamuka napha nangapha, bese simshiya uNkulunkulu, bese simhlamuka owazi ukwenza konke, bese simlahla ophethe impilo zethu. Yangithinta mina lenkonzo yokuthi kungenzekani sengihamba isikhathi eside kangaka, sengishumayele kangaka, sengihube kangaka, athi uNkulunkulu akabazi. Eyibalekile inkonzo ukuhlala uhlale uyijeqeze. Wesho njalo Father Martin F. Kambule, inkosi imuphi ukuphumula kwaphakade, ithi wemzalwane ubohlala uhlale uyijeqeze. Yazi ayikho into ebuhlungu njengokuhamba ngemoto uyitshela ukuthi khona into oyidonsile, izinto ezisenqoleni oyidonsile zisakhona. Uthi uyafika la ukhona izinto eziningi seyisale phansi ngoba ujeqezi. Angithinta lenkonzo methi asibuyele enkosini. Wozani kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo. Ngathi namhlanje uthi wozani kumina nina nonke eniconfused, nina nonke endiniwe, nina nonke endikibele, nina nonke eningasazi ukuthi ningobani. Wozani kumina. Mina ngingukukhanya kwaphakade. Yazi ngiyayithanda le nkonzo uthi yebo inkosi impela yasilimaza, kodwa futhi yona eza kusindisa. Yebo yashaya,
kodwa iyona futhi eza kusipholisa amanxeba. Yazi lento ingikhumbuza ebunganeni bethu. Wawuthi mawugangile noma wenza iphutha ebese ubuyele ekhaya uyofika ngobumnyama, ngoba vele uyazazi usephutheni futhi uyazazi uxakekile. Hey, kulezo insuku uzoyithola ukuthi ngalolo suku awungcolile, uyabheda, uyohlaliswa lapha eduze komnyango, ulinde mhlambe kuyaphekwa, mhlambe khona enziwayo, umzali usekubheke wakubheka wangakutholi, uyobheka umpentshisi, uyofika ubheke lo mpentshisi ukuthi ungakephi. Ukhona uyazi uvelelwe, ungekho uzothula. Umzali ohlakaniphileke obonayo ngoba uyakwazi ukuthi mangikushaya uyabaleka umemeze uye ngaphandle emgaqweni, uyahlala athule nje akuyeke. Ebese ekutshela ukuthi hamba ogeza, awubheka ugezile usuku lonke. Bese uyitshela wena ukuthi hayi ungixolele namhlanje uma ngeke ngishaye ngoba uthi angihambe ngiyogeza ngiqede ngidle ngilale. Uyothi ungangena ebathroom uthi uyageza, uyobona ngaye sengena sewunqunda lapho uyageza, uyongenela ngompentshisi uyokushaya, kodwa ekugcineni yokunikeza ukudla hlale phansi. Yebo washaya, kodwa futhi uyena ozosipholisa, uyena opholisa amanxeba ethu, uyena futhi ozosisiza ezinkingeni esibhekene nazo. Khona ezinye izinto uNkulunkulu ayidedelayo, ayivumelayo ukuthi zenzeke. Hayi ngoba nakhe ngisithanda, hayi ngoba nakhe ngayizwanga imkhule kwethu. Yazi kwesinye isikhathi thina sicabanga sigcine la. Mina mangifuna into ngifuna yenzeke manje. Kanti uNkulunkulu uthi wait a minute Thembelani, wena ufuna ukuthi bara mina bengikufunela ukuthi nokuthi. Bese uthi uNkulunkulu hayi Thembelani, mangikunika lokho engani ukuthi nokuthi nje ngeke usakuthola. Yazi bese isura leyo nkonzo ukuthi inkosi nakhe bengikuthanda, kodwa ngicela ungiphe wena lokho ongithandela khona. So that uNkulunkulu enqaba la, angihlale nginaleli themba lokuthanda ukuthi lokhu anqabile ukunginikeza kona yingoba nakho khona okuhle nongcono angibonele kona. Ijulile lento kumina. Yazi ifana nomzali othi kade esesitolo abuye athi yazi ngikubonele lento ngakuthandela yona. Ifana nonkosikazi wakho noma nomyeni wakho noma lothandana naye ozothi uyazi bengisesitolo ngabuka lento iyafana nje yawena, ngabuka lento yanegama lakho. Uyambona nomuntu ukuthi ucabange emihle ngawe, uyambona nomuntu ucinga amacebo amahle ngawe, uyambona nomuntu ukuthi noma ungekho funa izinto ezokujabulisa. Njalo noNkulunkulu wethu amanxeba ethu uthi uyena ozowapholisa, amanxeba ethu uthi uyena ozosiphilisa kuwo. Ngithanda lenkonzo asho njalo athi masiqonde zame ukuyazi inkosi, athi ngoba izoqhamuka njengokusa, izofika njengemvula iswakamisa umhlabathi. Kunezinto uNkulunkulu azozenza engancikile thina, kunezimangaliso uNkulunkulu azozenza engancikile ekulungeni kwethu, kunezibusiso uNkulunkulu azokupha zona engancikile kubungcwele bakho. Balekile mina lenkonzo ukuthi namhlanje Nkosi usangangelapha, namhlanje Nkosi usangangiphilisa, namhlanje Nkosi usangahlumelelisa ithemba elisha, namhlanje Nkosi usangakwenza konke kulunge.
Sikho isidingo sokudikibala. Sikho isidingo sokusaba. Sikho isidingo sokushiya uNkulunkulu esehambe nathi ibanga elingaka. Ngifukazi izulu ayibe nani imbusise imvikele imikhanyisele. Nika amandla nomusa nothando negrasi likaNkulunkulu uSomandla Uyise benendodana nomoya ogcweleyo.